nomasonto sinqanda mathe sami sofikile hayi khuleka ungabisachaza into eningi asivele singene kuyona indaba ebalekile ngizozwa ukuthi usulungiselele amalungiselelo afika phi ngoba inyanga ezayo ziyawushaya phela iyocacela esokeni lolu nyawo lalichwepheshe esigegeni ngiyathemba lizokubhimba ngiyathela esidwabeni hayi phela lengane ikhulelwe indlalifa leyo yala ekhaya khuleka angizwa akuyona yami ngisho ukuthima uthi akuyona yami ukhulelwe ingane yomngane wami kodwa wenza kanjani leyo nto kumina emva kwesikhathi esingaka ngikuvikela ngikukhombisa uthando iyona indlela yokubonga ngayo le ngikwenzele ungenza kanje namasondo wasangiphoxa kuba bonke abantu lento yenziwa wena kumina kungani